Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Zingahleke zibhekane ngeziqu zamehlo uMakata Ziduhla kanjalo ke noMax Makhanya uMax ofunwayo. Phela uTshatha uye wabuza kuMax ukuthi ke uMax ngabe kuphuma ngaphansi kwayiphi indlu ebukhosini bakwaZulu. Makata Ziduhla bebuza phela emva kokuthi ke uMax Makhanya ethe kwafundulula ke izindaba ezingengangaye ezilukhuni ke nokho. Lokhu ke kusho ukuthi akuhlalanga kahle kuTshatha njengoba ke vele kungahlalanga kahle ke cishe kona wonke kuZulu. Lesi senzo sika Max siholeleke ekuthenini abantu abaningi bethinteke ngeindaba zaseNdlunkulu futhi abanye abaningi kwangabaphatha kahle ukuthi kunomuntu ohambe ekhuluma ngezinto ezinjeni esidlangalaleni. uTshatha ubuze ukuthi ngabe kuMax uphuma ngaphansi kwayiphi ke indlu yobukhosi yaseNdlunkulu njengoba ke kwazi ukufundulula ke nokukhipha ke indaba zaseNdlunkulu ayifundululeke izwe. Lokhu kube kubuza nje ke ngoba phela ke akuvumelekile ukuthi ke ukwenze lokhu noma futhi uma ngabe ngempela ke bekufanele ukuthi aphatheke uMax Makhanya bekufanele kube ukuthi ke umuntu waseNdlunkulu oveza ke lezi izindaba ngoba lezi eziveza kanjeni izindaba efuna zivezwe ngumuntu ongaphakathi eNdlunkulu efeze ukungenami ke kwakhe. uMax Makhanya ubeke semphendula uTshatha uGodo wathi ke yena uphuma ngaphansi kwendlu yakwaMakhanya. Kuthi ke futhi yena uyifela bukhosi wabeke setshela kwezikabhoqo emtshela ke izikabhoqo etshela kuTshatha ukuthi kweMakata Ziduhla anoke nikwazi ukuthi ke nime nibe ngamadoda niqine amandese. Lokhu ke laphana kuMax Makhanya uthi kufanele ukuthi koTshatha beke bevume ukuthi ngenembala babuthaka bahambe ke bevuma noma ngabe yiphi ke into. Uthi yena njengoMax Makhanya uyifela bukhosi. Ifela bukhosi ke umuntu ke owenza sure ukuthi kuyabuvikela ubukhosi ke bakubo futhi ke abuveza ubuqili noma ngabe ngayiphi indlela. Uthi ke yena uzokuveza ke lokho futhi uma efuna ukwazi uTshatha ukuthi ke yini ifela bukhosi makahlale manje alaleleke nansi ivideo ezolandela ke. uMax Makhanya uthe ke uyifela bukhosi futhi ke noma kanjani uzoyilungisa lenkinga ke eseNdlunkulu uma nje esengaphansi kwakhe. Emva kwale video kuMax Makhanya atheke wayikhipha noma emva kwale nkulumo yakhe yokuveza ukuthi ke uyifela bukhosi izinto eziningi ezitheke zakhulunywa ke kule video zenza abantu abaningi bathi ke sebeqala ke ukuhambisana ke noMax ezintweni ke eziningi ngoba bembona ke njengokuthi bathi ke umuntu okhaliphile akwasiwaka ukuthi ke ingabe kukhalipha yini ukungena ke izindaba ke zasemzini yabantu. Kodwa ke uMax ubeseveza ubufakazi bokuthi ke yena uyifela bukhosi futhi ke wabeseveza ukuthi yini ifela bukhosi kulabo ke abadidekile. Nansi ivideo kaMax lapho khona bekade ke tshele ikabhoqo etshela kuMakata Ziduhla. Ifela bukhosi ke akubi umuntu waphakathi endlini yaseNdlunkulu. Ifela bukhosi kuba umuntu wangaphandle kwendlunkulu kodwa okhothama khona endlunkulu akhathalele ukubuswa nokubusa kwaseNdlunkulu. So ngingena lapho ke mina Tjatha sibizwa ngokuthi singamafela bukhosi kanye nalabantu ozobabona kule video nabanye futhi abaningi abagcwele uZulu wonkana. Amafela bukhosi ami nje esikhaleni seqiniso kudalulwa imfihlo ezijulile eziveza iqiniso lalingakhona. Nansi ke le video ke Tjatha ezokuphendula ukuthi ngubani mina, ngiyini mina eNdlunkulu, ngiyifela bukhosi. Awulalele le video ke mfowethu. Sithike thina abafela bukhosi vele umntwana wesiZulu akayona inkosi. Yingakho kunobudedengu bokuphathwa kwesihlalo ngoba umntwana wesiZulu akabekiwe akahlonziwe eNdlunkulu akangenanga futhi esigodlweni esithwele umsamo nenyandezulu zonke ezimenza abe inkosi. Into yakhe yenziwa kuphi eMabhida. Yingakho ke mafela bukhosi alana ngekho la ngokwenyama. Bese kuthi kamazwi ami okugcina ke kuwe Tjatha kanye nabanye nje abafana nawe uthi ake nivuke emaqandeni, ake niyeke lento yokusupporta uThuvi, angisho nje kanjalo. Ake niyeke ukusupporta uThuvi Tjatha uGodo.
ake nivuke, ake niphakame, ake niba amaqhawe, ake niyeke lento yenu yokuthi nina nje nikezwa amahewa kuthiwa kholelwani la, kuthiwa supportani lokhu, kuthiwa naku ninikwa amahewa. Ake nijule manje, ake nikhule ngokomqondo, ake nime esikhaleni seqiniso manje. Abantu abafana nani tjatha, abantu abasibulalela uZulu, abantu abafana nani abasilimazela isithunzi sethu njengoZulu, ngoba njengamanje kudaluleka amaqiniso. Uzwakele umntwana uMisizulu laphana ekhipha inhlambe ezisabekayo ezibhekise kusisi wakhe alala naye esiswini esisodwa sikaMntana Enkosi. Uzwakele laphana emthuka ngaye uMntana Enkosi. Uyizwile lo video? Utheni tjatha ngaleyo video? Utheni ngevideo la khona lo ombiza ngesilo ehlambalaza umuntu abantu besifazane? Utheni ngalezo gameko ehlambalaza abantu besifazane ebiza usisi wakhe ngazo zonke inhlamba ezemthuka ngayo uMntana Enkosi? Utheni wena tjatha? Wathini tjatha lo muntu ombiza ngesilo ngamsukane ethuka usisi obizwa ngosihle, emthuka laphana ezemsabisa ethi uzombulala, ethi uzomdubula, ethi yena uhleli nezinsizwa, yena wakhulumisa izinkabi lapha efonini, wathi ngizokubulala wena, ngizoqeda ngawe, ngibuye eGoli kumanje, ngizokubulala wena. Wathini tjatha kwenzeka zonke lezo zinto? Inina tjatha abantu abathenjiwe enisibulalela isizwe. Sila sikhona nje kuze kuvumbuka thina omfoka amakhanya sizokhuluma lezi zinto kuthiwa zisifanele, ingoba nina abantu ebekufanele ngabe nisebenzisa ama-brand enu, nisebenzisa ukuthi nine-weight kwi-society, ukuthi nikhulume nimele amaqiniso. Anikwenzanga lokho futhi anikwenzi. Njengamanje nilwa against amaqiniso noma against abantu abadalula amaqiniso. Yini eyenza ukuthi kuze kuvuke thina sikude kangaka? Nikhona nina eniseduze, niqhamuka khona ehlala Nkosi, kodwa niyahluleka ukulandelela niphinde nimele amaqiniso. Niyawambambatha amaqiniso nina, nifuna silandele into engekho, nifuna silandele amanga, nifuna sidukise umlando, nifuna sihluphekise izizukulwane zethu. Mina ngisalweli, mina sengilwela izingane zami ukuthi izingane zami azithi mayikhula ngiyifundisa ngomlando, ngiyifundise ngento engazi kahle ukuthi ngayilwela. Angibonge tjatha uGodo. uMax Makhanya uzwakaleke futhi ke phakamisa kuZonda Amagwala ethi isilo kwesinye nguZonda Amagwala. Kuzona zonke izinkulumo esetheke zakhulunywa ke ngoMax Makhanya, singalikhuluma nje ke lugcwale ulimi ukuthi inkulu imali afakwe yona emaphaketheni umfoka amakhanya. Lokho sekungafihlwa nje kiwe lena le inkulu imali lensizwa eyifake emaphaketheni, futhi konke lokhu ukuthola endlunkulu. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango, babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka, ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami, phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana, sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.